Sikubingele imbukeli lapho ngasekhaya. Igama lami nguThabiso Qumba, amaqumba la Qumba eselesele. Ngibikela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uhlanga media lapha ku YouTube. Kanti igama lesho ke iWhy Mina Edition. La khona sisuke sisiza abantu as an individual, umuntu nenkinga yakhe siza ukuthi ke mhlambe ngabe abantu bakamsiza kanjani mhlambe lapha emakhaya, noma uma ukuthi khona umuntu oyizwayo lenkinga o relevant kakhulu kuyona mhlambe obona ukuthi hayi mina ngingakhona ukusiza, alekelele ngalondlela ngalekelela ngayo. Siyakubingela sakwamukela mahlelweni. Yebo sanibona. Yebo, sikhuluma nobani? Ngunomusa Tselelo Nene. Ntsele kunene. Tselelo. Tselelo Nene. Nene. Yeah. Oh, okay. Usibhalele wasicela ukuthi masondele kanene sikuphi nendawo la? Selindelana kaMadamfane kaSi. Elindelana kaMadamfane kaSi. Yeah. Udabuka khona. Ngikhulele eMlazi kodwa ngokuzalwa ngaseMzumbe. Oh, waseMzumbe, South Coast. Yeah. Oh, okay. Size ngani namhlanje la? Shuthi last year ngo June 3 u2024 yeah. Yes. Ngathenga isite nje la ngaphezulu. Sayibona ke yaba right kwakhokhelwana kahle. Then ke mase sikhokhelwana kahle nabanikazi besite. Okay. Sase sakhuluma indaba ukuthi ke sifuna ukwakha. Ngaleso sikhathi mina ngikhulela. Njoba ku June 3 ngangizobeletha nje anytime kwafuthi yasesidlulile nesikhathi sokubeletha. Ngisixoxeke la endlini indodana wami lo lapha ya. Yes. Ngoba sesirent izinto eziwu2 manje sixoxe ukuthi ngoba sekuzofika umuntu omusha kanje sidinga ispace. Indaba yokwakha isizodelay yini esingayenza esheshayo. Then mase sise site sesicela endaweni stable. So bese siyabekelela esakhe noma ingayiphi indlela esifuna ukwakha ngayo. Shuthi ke naye lokho ecabanga lokho ezama indlela. Aqhamuke ngelinye ilanga angisendele lezi zindlu. Yini ama precast. Yeah. Na ama Natec construction kodwa izindlu kuthiwa ama precast. Zinhle nje sixoxe ngithi mina hayi okwamanje ungaba right lo 3 room one bathroom. Then ke mase khamba isikhathi ke sobe sesakha ngeblocks kodwa futhi ngeke sizisidilize lendlu le yama precast ngoba ibukeka iqinile nabo ngoba babafana kube sekuba indlabo ngaphandle. Oh, into efika imiswe nje. Ifika imiswe nje yinhle nje iqinile yabo uthayela kodwa uqinile. Yes. Sikhulume kanjalo isivumelani bese ngiyamtshela ukuthi hayi ngosuku abazofika ngalo bengifisa ukuthi yena nobaba babo babe khona ukuze kuzokhulunywa into eyodwa ngazi ukuthi nabo labantu babone ukuthi ikhona imanpower yabo. Yes. Hayi nangempela ngalelo la ngacela ngoba besafunda ecollege acele abe khona naye ubaba angaye emsebenzini yabo. Siye ke kulabantu sibabone bafikela nje la ezansi emgaqweni naba director bafika. Saba director bafika. Sibona izindlu sixoxe nje ngize ngisho nane flow ukuthi bengifisa into ekanje bayayazi yini ngoba ngesaba khona isikhathi sokufaka ama tiles nanokuthi futhi ukufaka ama tiles endlini leya ya sibe sisazokwakha ngekuze kube right. Yonke into nje bangithembise kahle bese kubethi bazofika kusasa sebefikela ukuthini ke sebezobona indawo bayikale yonke leyo nto. Ngibatshela ukuthi hayi indawo isi right ngoba siyithengile ngaqasha umuntu wasebenza ngezandla. Bathi noma bengishuthela ngoba ibibuqamama nje kade ngishuthi nami isimo sami bese siphezulu kakhulu izinyanga. Ngingasahambi noma kanjani. Ngithi hayi ayingigculise efonini. Mhlawumbe into ezoba right asiqasheni ugandaganda. Now futhi uqashe kube right siyakhokha njalo ngithi sikhokhela ukuthi yonke into sifuna ukuthi kusheshe le process. Ibe right size bafike nabo bayibone kuxoxe ngithi bafike ngisasa nje bathi bezofika. Bafike ngisasa nje abeshile. Ngibatshela ukuthi at least isitamkoka sibe ngasekhoneni la ngeke phazamiseke khona mase kwakhiwa le enye indlu futhi nokuthi mase kuthiwe siyaqhuma kwazi ukuthi sikude nendawo yonke into nje bathembise ekuqala yonke into kube right. Mase kuba ukuthi ke ngakusasa ke uzongabe khona uye esikoleni ndodana ngithi kodwa ubaba uzoba khona yena nabe site yafika abagade yonke leyo nto. Yes. Hayi nangempela futhi banyuke naye baye site befika khona bamkhombise ukuthi izoma kanje indlela isite evumelana ngayo izovumelana ngokuthi izoma kanje kanje. Siyafonelana lonke ngifonela ukuthi hayi bakhona. Aphinda phone nathi bathi bayeza lapho bazocela ukuthi banikeze ideposit ukuze bezokwazi ukuthi baqale umsebenzi. Ngithi mina kodwa ke into esivumelene ngayo leyo. Into esivumelane ngayo bathe bona bazobuya necontract mase bebuya bazoqala umsebenzi. Then mase khona into ebonakalayo mase kuba khona leyo deposit abayitholayo. Ngoba lento iyonke ezobe imali 32,000. Oh, okay. Base bathi ke bafuna u12 ukuthi babe beqala.
ngiyizwe nje lento ukuthi akusayona lento ebesikhulume ngayo angiyifuni kwesinye isikhathi ke nje ama-office abo ngaleso sikhathi uyawazi babethe ala eClaywood nayo kodwa futhi le ndawo mase i-check up group iyasabela nje kahle ukuthi la besho khona ngempela ay mase yafona kuba bathi ukuthi labantu sebethiye bayeza ke la angibe ucela ngibalindele ngoba ngithi la nje njengoba izindlu zikanje abantu abaningi bayasebenza ngisuke ngingedwa emini ngijwayele ukuvala athi benzele ukuthi ngingalokho ngithuka ukuthi oba laba basebefika bo ngibalindeke bafike oyedwa ufike uma lapha ngomnyango ngoba ngangikulendlu omunye angene ngaphakathi banami nje ngedwa ngibona ukuthi ngizwe enhlizweni yami nje ngizwe igazi lingishiya ukuthi yabo lento akuyona kodwa manje for safety yami ne-condition engikuyona ngaleso sikhathi ngiyenze lento ngayenza ngadownload ama-payment ngamsendela same time ngamtshela ngathi yabo lento le angizwe egazini akusayona lento ebesivumelene ngayo nazame-ke indlela yokungikhama down athi hayi ma bazobuya asithembe nje kade ngixoxa nalabantu sesiside isikhathi sixoxa angiboni ukuthi bangona umsebenzi wabo omuhle kanje ngokuthi bazonele ngathi sodwa ehlisa umoya bazobuya ngoba bakhona basele esayithini naye ubaba la shuthi ngempela bayakhombisa ukuthi bathembekile ngime leso sibindi nje kodwa inhlizweni yami nginale nto ube nako ukushiyeka nje ngeke ilunge lento le kodwa ngokuthi nami ngiyayibona i-condition engikuyona angehlisa umoya babuye nje emsebenzini ababuyayo ababuye ezikoleni ngidown nje ngiyaba inkinga yami futhi enyenza ukuthi ngiphenike kakhulu ngigcina ukubafonela ngabafonela emva kwe-hour bayi-answer phone basho ukuthi bayeza basathenga kugcwele kanjani mase sengibafonele emva kwa-30 minutes from lelo hour isiyaringa kuphela ifoni angisabatholi ngiphinde ngibatshele ngithi labantu angisabatholi aphinde angehlisa umoya athi hayi bazofika ma bathembe mhlawumbe ngempela kugcwele mhlawumbe basazoya endlini ngoba khona umshini abebethe bazokusebenzisa sasacela kamakhelwane ukuthi mase besebenzisa lo mshini wagesi sicela bengadima sothenga khona ikhadi bakwazi ukuthi basebenzise umshini kahle angibona ukuthi mhlawumbe mina ngempela engibhedazela angehlisa umoya ngoba phela ngiyayifuna lento ilunge ngifuna ukuthi kushaya isikhathi sokuthi ngesibhedlela sengiyazi ukuthi sengibashiye indawo bona nje bazobakhokhela le mali bazoqala nini kahle kahle ngokusho kwabo babethe bayabuya ngalelo suku nje ubona lo 12000 bazohamba babuye bayothenga bayabuya bese bethi la ekhaya hayi ngoba bashilo kwena ukuthi kugcwele asithini shuthi bazobuya kusasa mhlambe babonile ukuthi vele ngoba nikhuluma kanje ngizogcina usuphenika nawe awusabahluphi futhi ngokubafonela manje so ngisabahluphi kodwa nje engabatshela yona la ngabatshela bephuma ngoba nasemotweni sisakwenza ama-quotation ngabatshela ngathi mina ngimthembi angithembi noma yini kuzomela ukuthi nenze into engizoyibona ukuthi ngempela lento eniyenzayo iyona yabo yes kwesinye isikhathi mhlawumbe indlela engazizwa ngayo nami angazi kodwa kwaku-driver wakhe bese kuba uyena lo bhuti wawuba igama lakhe ubani kodwa wakankomo u-Ambrose Nkomo Nkomo mhlawumbe nale gama likho angazi kodwa vele phela kungenzeka kodwa ifoni mase ifonela nje kule nyanga edlule bilokho iringa bengayi-ansi ngathatha ngokuthi mhlawumbe ngoba bengayi-ansi ngoba vele bayazi ukuthi siyabafuna yabo yikho ngaze ngaba nalento ukuthi mhlawumbe mengithola imali inamba yabo ikhona lapho ikhona asiza sicela ukuthi besisize nathi ngoba bayibantu abasiza nawo khona le kodwa leyiphi etholakala sisebenzisa thina ileme engaphosile lenkulu yakho lena 064 yakho 064 ngibone no 666 njengale yakho sasifaka inamba yakhe safaka amagama ami shuthi le yakho ile ngaphezulu ngicela nawe lapha efonini yakho okay 8 8244 3 okay ayina sengishayile athi siyibona ukuthi The voicemail might service off. eyo voicemail ngiyaqala ngizwe i-voicemail uke wayifonela nje mhlawumbe ngoDisemba wayizwa ukuthi iyaringa okay kushuthi kuze kube namhlanje bekuyinini lapho kwaku-June 3 June 3 2024 nanamhlanje abakaze baze babuyele kwena abaze babuyele okay ake sibheke ukuthi yini ngoba nangayo lento sakhuluma ngayo ngathi mina bengingazi ukuthi ngizomnika into ephotocopyiwe kanje bengifuna mina into engazi ukuthi mangase kube khona into eyenzakalayo ngiyazi ukuthi ngisele nani yini kwaba nje ilento kanje athi mbukeli lapha ekhaya igama lekhampani
iShalomi Natech Construction iku 13 Flower Road Claywood Durban. Okay, ila ikhona ilokhuzana inkampani le Mbumbulu ikade ke ithembisile nanguma ethi izomakhela lokhuzana u 2 bedroom phepha labo libhaliwe nje lana kuthiwa umlisa uAmbrose wakaNkomo wazi wasayina installation of poles substructure concreting the poles, installation of sheets, panels, side and roof. Okay, babhalile abazosebenzisa la concrete floor drywalling, installation of windows. Iyathembisa nje into yabo baze bayibhale naphansi. And bumuhle umsebenzi wabo efonini ngifuna uqamba manga engisendela nje ngayithanda nami. Ukuthi ayishesha, imuhle umsebenzi uclean umsebenzi wabo. Okay. Basebenzisa no Timer Bank. Kwaba ilento ke yokuqala ngiyibona ngathi kodwa ke kwakuyile nenye ngoba ngayisendela kuma account awu2. Kule ngasenda u5. Kule enye ngasenda u10. Mana lelo kuzane lo Timer Bank njoba ku Timer Bank nje uba igama lalo muntu walo Timer Bank. Ukuthi babe babili khona yodwa yangi. Lana okay. Nanisendela umuntu noma inkampani. Phela ufuna kube kunomehluko ngoba uyabona mawusendela uShalom Natech Construction usendela ikhampani imali yakwi company direct to company but mawusendela umuntu emntwini umuntu angasho ukuthi usebenza kaNatech kaNatech kanti iza kuyena imali so umbuzo wami uthi nina nasendela abani imali nasendela uNatech noma nasendela bona hayi ubona nasendela bona yabona ngoba ngikhumbula ngalokho laba bagandaganda ngayisende bathi bacela ngisende imali uzobatshela umqashi wabo mase kumele basuke imali se-reflectile nangempela nje mhlawumbe emva kwe-hour bafona basho ukuthi sebehamba bayisayithini imali se-reportini. Okay, lapho kaShalom Natech Construction kungenza ukuthi nisetshenzelwa zigebengu ezibuye ziniphume ngemumva zihambe ziyosebenza imsebenzini asazi kodwa igama elibhalwe la uShalom Natech Construction abantu abathembisa ukuthi bazosiza uma ilungiseni ke lento ngoba igama leni ukufika kwalo la abantu bazonazi njengabantu abayizigebengu so into yanini le yangonyaka ophelile ngoJune siyacela mayikhona indlela engakwazi ukuthi nisize ngayo uma nimbuyisela u12,000 wakhe ngoba uqolwa phela lokho lo mlisa wazibiza ngokuthi wakaNkomo asazi noma isibongo sakhe sangempela yini ngenzeka ukuthi usebenza lapho kunina mawukuthi usebenza lapho kunina xoshana lo muntu uzonibulalela ikhampani uma kuukuthi akasebenzi lapho kunina kusamele nenze research ngaye ngoba inamba yakhe ikhona la inamba yalomlisa ithi 071 824 4371 ilokhuzane i-email ayisebenzisile ithi shalomi constr bese kuthiwa kzn@gmail.com shalomi constrkzn@gmail.com uma kuukuthi email yeni leyo usebenzisa yona ubafu uma kuukuthi usebenzisa i-email yasemsebenzini wakhe noma ikhampani yakhe leyasazi so siyacela makuukuthi ukhona umuntu oyaziyo le company yamaqili azama indlela yokuthi exhumane nathi enambeni 07853085525 nawe mangicela usho yakhe inamba ukuze mhlawumbe mayikhona indlela ongasizakala ngayo ibe khona 063 012 yes 4980 phinde futhi 063 yebo 012 yes 4980 yebo angazi kodwa ngiyafisa ukuthi lamaphepha siwashuthe lawa sozama lamaphepha ukuthi siwaveze sozama ukwashutha lamaphepha lawa siwaveze njengoba enjalo ukuze ulokhuzana uAmbrose Nkomo ezovela ukuthi kahle kahle into kanje oyekade ngamtshela ngathi indaba sisayine ngepeneli nje okay ngiyafisa ukukhuluma nobafu ngiyafisa ubafa avele la ngesimo somsebenzi wakhe simo somsebenzi wakhe yeah
Okay. Ube khona phela ngoba beyongena kahle kahle. Basithi hayi uzothatha uSikhi ngoba befuna ukuthi ngifike ekhona kodwa wathi mhlawumbe mangaba khona into ethi off cameras. Wayithola kanjani ikhampani bafa? Le Baba thola ku Facebook. Hey. Wayithola ku Facebook. Wa communicator nabo. Bane page bafa. Bane page. Baxoxa nje kakhulu. Bane page iShalom Natech Construction. Noma ngizakhumbula kahle ngoba maningi engiwatsheka eManatech yabo. Oh, okay. Nakhuluma labo isikhathi eside. Hayi sasesiside nje. And they even came la ngemoto. Hawo. So Ube nanaza so wisho ngabe nasasana number plate but nangazi. Mina ngafisa ukuyithatha. beza nawo ngibona ukuthi awasho abantu abathembekile ngoba Manje sayithi seyasala nje budengwane kanjalo. Isahleli. Ayisese. Hey mphakathi anisizeni bafethu sifuna nje iShalom Natech Construction. Anisitholele lawo maqili lawo. Sibone ukuthi mhlambe angayibuyisa kanjani imali kaMama mhlambe akwazi ukuthi aphinde azame futhi azame enye indlela because uyeza ukuthi labantu bebefuna indawo yokuhlala nje isikhashana bebeqoqa futhi bezama ukuqhubeka. Yabo nje ihluka abasenza ngazi ngabatshela ngathi nayibona icondition yami ngicela nje ningalenzi iphutha bangithembisa nje isemqashweni la. yebo Okay nihlalela room eyodwa ile yanale ni rent ama room awutho. yebo Ucabanga angithi nakhona sikwenza vele ngoba sazi ukuthi nje into encane ezokwenzeka manje usheshe kulunge futhi. Eish. No ake sithembe ukuthi mhlawumbe usizo nizolithola. Ake sithembe ukuthi usizo nizolithola. No siyabonga kakhulu. Niqhubeke njalo nesibukele sohlanga media. Asithembe ukuthi nizokwazi ukuthi nimlekelele futhi uma siyacela kakhulu. Ebantwini nje abasondelene nale ndawo ekuthiwa iselo khuzene seClearwood. Mhlawumbe le company bayayazi. Uma kuukuthi iya exist. Mhlawumbe bayayazi. Siyabonga kakhulu.